Esaba phambili indaba namuhla iDA isihlabi ikhwelo lokubekezelelana kwawezombusazwe. Ifuna igazi elisha intsha kaKhongolose. Zishiyane ngomshefezo kuwabapheki. Lezi ndaba ze-1KZNTV usifundelo uThabani Maphumulo sanibonani. Iphini likasihlalo kuyiqembu leDemocratic Alliance uSithembiso Ngema usenxusa ukuthi kube nokubekezelana kanye nokubambisana kosopolitiki bamaqembu ahlukene ukuthi kuphele isigameko zokubulalana ngenxa yombango wesikhundla zobukhansela njengoba kubhekwa ukhethweni lohulumeni basekhaya. Ungema usho kanjena ngenkathi bethula izinhlelo zomkhankaso emcimbini obubanjwe lweGreyville eThekwini. Emva kwempela sonto yokubhalisela ukuvota, iqembu iDA KwaZulu-Natal yethule umkhankaso wayo bokuthi sizobonakala zinkalo zonke KwaZulu-Natal ukunxenxa abantu ukuze babavotele ngomhla ka-1 kuNovemba. Leli qembu lithi inhloso yabo enkulu ukuthola umasipala umngeni okuyiwona abasele ngo9% ukuthi ube ngowabo. Ekhuluma emcimbini wokwethula kwemkhankaso yokhetho, usekela sihlalo uSithembiso Ngema ukhuze ukubulawa kwabantu kubangwa izikhundla zobukhansela. Ayiphele lento yokuthi njalo mangabe kuza ukhetho ikakhulukazi ukhetho lohulumeni basemakhaya kubonakale kwandizinga lokuthi kubulawana ngoba nakho kubanga ukuthi ubani okufanele abe ikhansela. Cabanga ukuthi ikhansela umuntu ofanele akhethe umphakathi nozomela umphakathi asebenzele umphakathi. Akuyeke ukuthi mangabe kuzoba nokhetho lohulumeni basemakhaya bese kuvuleka ibhusha ngoba labantu abalahlekelwa izimpilo zabo obaba beyingane noma mama beyingane futhi osisi bethu. Ungema uqhuba ngokuthi abazibekele khona kulolu khetho ukuthi bawine umasipala umngeni. Corruption ekhona komasipala labe singabagavanishi sizoqinisekisa ukuthi si hold accountable i-leadership yalabo masipala kodwa sikudingayo ukuthi sibawine labo masipala. Ingakho sitakhethe umasipala osemngeni uqinisekisa ukuthi lo masipala siyawina. Uthi kulolu khetho bashumela ivangeli lithi komasipala akube khona amakhansela azokhathalela izidingo zomphakathi. Sizokwenza isiqiniseko sokuthi kuwona sibenzela lokho kuthiwa i-footprint la sokhombisa khona ukuthi umasipala umsebenzi wakhe ukucreate a conducive environment ezokwazi ukuthi ihehe osomabhizinisi bazotshala imali ukuze abantu bathole imisebenzi. Hayi ukuthi abantu fanele bayofesela imisebenzi yaka-EPWP nayo lenikezwe abangani babo. Kuzoba ikhona komasipala imisebenzi ekhona inikezwe abangani nehlobo nama-comrade nentombi zabathile. Umphakathi uqobo lwawo ugcina ungatholanga lutho. Sithi akupheleke lokho. Kanti leli qembu kulindeleke lethule umqingi walo wezethembiso ngohlelo lozokuxhumana kuyona lempela sonto esiya kuyona. Ngudebogosibisi wezindaba ze-1KZNTV ngibeka ngiseThekwini. Lo khulumela uphiko lwentsha kuKhongolose ubuholi obusabambile KwaZulu-Natal usibonelo nomvalo uthi kabe nemeneze ngokungabonakali kwabantu abasha kuhlu lwamagama abantu abazomela leli qembu okhethweni lohulumeni basemakhaya. Unomvalo usho kanje ngenkathi bebhekisha ngaphandle kwamahhovisi ekomkhulu lenhlangano esifundazweni bethi bafuna babe ngamaphesenti angama-25 abantu abasha bazomela lenhlangano okhethweni oluzayo oluzoba mhla lolunye kuLwezi. Ilokhu iqhubeke njalo imbhekisho yamalungu ANC KwaZulu-Natal ekhala ngohlu lwangaphambilini lwamagama abantu abazomela lenhlangano okhethweni lohulumeni basekhaya oluzoba ngoNovember 1 kuwona lonyaka. Izolo uphiko lwentsha lubhekishe ngaphandle kwamahhovisi ngoba likhala ngokungameleleki nokungabonakali kwamagama abantu abasha ohlwini olwabuya kwinhlangano yezokhetho oku-IEC. Ekhuluma nethimba lezindaba okhulumela ubuholi be-ANC Youth League KwaZulu-Natal usibonelo nomvalo uthi bazamile ukuxoxisana nobuholi ngokuhlukana kwezigaba kodwa azanganakwa izikhalazo zabo. Sizamile ukuxhumana nobuholi bezifunda ngama-structures wethu asesifundeni sazama futhi nokuxhumana nobuholi besifundazwe without any luck. That is why today we are here. We are also not happy with taking our battles to the street because we believe that if ANC iyasinikeza a chance singakwazi ukuthi resolve wonke ama-issues esinawo with the ANC. But we feel that the ANC is showing us a middle finger and an unwillingness to engage with us. Unomvalo ephendula umbuzo ngezinkinga zokungabibikho kobuholi ophelelo sekuthathe isikhathi eside balolu phiko njengoba kunethimba elibambile uthi lokho baphezulu kwakho ukukulungisa ukusuka phansi emagatsheni. Ubuholi bezifunda besikhashana, ubuholi besikhashana bezifunda abahambe beyobheka lawo magatsha lawo
bese kubuka ukuthi bungangenelela kanjani ukuthi kuqokwe obunye ubuholi besikhashana obuzathatha ibranch buyise kuma AGMs nakuma BGMs. So siqalile and la siqale khona siqale kuyilungiseni emagatsheni nokuthi senze ke lento ekuthiwa ama discussion documents azochaza ukuthi yiziphi izinto esifisa ukuzibona zenzeka kwizwe lase South Africa nezinto esifisa ukuzibona zenzeka ukukhulisa umbutho wophiko lwentsha likaKhongolose. Kusenjalo ubeseveza ukuthi kumanje baphezulu ukuthi bakhe lolu phiko lube ngoligxila ezinkingeni zabantu abasha bese bebhekisisa kabanzi lawo malungu athatha lolu phiko njengokuluzucebisa wona. Nathi sinazo lezo ingqinamba ezokuthi kube khona abantu abafuna ukudrive iorganization towards izidingo zabo eziziqu hayi izidingo zabantu abasha. Izinto lezo esihlale phansi sayibuka masibuka ukuthi organization singayakha kanjani ukuya phambili ukuze kube iorganization strong ekwazi ukuthi imele abantu abasha ngendlela efanele. So sabona ukuthi zikhona lezo ngqinamba kodwa asichazi ukuthi iorganization ngisiyonke isiconsume lezo ngqinamba. Kanti uhlu lwesikhalazo lwe-ANC Youth League lwamukelwe iloyo oyilungu lesiginge esiphezulu kuyona i-ANC KwaZulu-Natal ukwazi Mshengu waqinisekisa ukuthi uzolidlulisela ehhovisi likanobhala umnumzane uMdumiseni Ntuli. Ngudebo Sibisi wezindaba ze-1KZNTV ngibika ngiseThekwini. Lo fundisa eNyuvesi kwaZulu ngoyizifundo zokwamukela izivakashi nokupheka uAnele Sibisi uthi kubalekile abantwana baqeqeshwe bese bancane ngokupheka ukuze bakhule bengompetha futhi begcine sebengabapheki abaqeqeshiwe abasezingeni. USibisi ubekhuluma kanje ngenkathi kuqhubeka umqedelwano obizwa ngeJunior Master Chef ukukhetha umpheki osemncane obashaye bonke emakhanda ngokudla kuphekile. Lo mncintiswano ububanjelwe kwinxangathele yesitolo Inkwazi Shopping Center eRichards Bay. Ubenesasa selikhulu umncintiswano okupheka ubizwa ngeJunior Maestro Chef obuhlaluke ngokuzibambisana Inkwazi Shopping Center, iLenzo Foundation, iUniversity of Zululand nabanye. Lo mncintiswano bekuhlose ngawo ukukhuthaza usiko lokupheka kanjalo nokugqugquzela abantwana besebancane ukuthi bazi ngalomkhakha abantu abaningi abangawunakile kodwa okubalekile ukuhlanganisa abantu. Umphathi onxaxhele esitolo Inkwazi Shopping Center uAngelique Wright uthi ke sekunesikhathi baba nele mncintiswano kodwa lona kwehlukile ngoba ufaka abantwana phakathi ukubagqugquzela nje ukuthi bakhule benothando lokupheka. We want to keep this basically for our youth and keep just evolving it. And we have our University of Zululand on board, as mentioned, and they're going to be guiding these students if they need help in future to just know more information about, how to do certain things. And we also have them lined up for other opportunities at other events. So they'll be able to showcase their skin and just keep growing and developing. And that is what we're so excited about, is that just that empowerment of our youth. Lo mncintiswano ubungeke kube yimpumelelo ngaphandle kosizo lesikhungo semfundo ephakeme uNgoye njengoba abafundi besiza abantwana ngesikhathi sokupheka. Ofundisa kulesi sikhungo izifundo zehospitality management uAnele Sibisi uthi ke lo mkhakha umkhakha abantu abawubukela phansi uqhubeka uthi ke kuningi abantu abangakuzuza uma bejwayeza kulo mkhakha. It comes in as a community engagement for us where we expose our culinary studies students to mentoring the younger kids to motivate them to create this passion for food, because it's not just a talent, it's not just a hobby, it can actually become a profession. So we encourage kids to explore this culinary world and this food industry, to understand that they can be professionals, they can be entrepreneurs, and they can actually enjoy the hobby. They can do what they love and still get paid for it. Abantwana ke bebeyingxenye baluthokozele kakhulu lolu suku. I've watched many cooking shows since the day of lockdown started. I've learned, I've made many mistakes, and I'm proud to take a part here in Boardwalk Center. Hoping to be one of the winners today, and I just have my high hopes and just wishing to win. Banezinhlelo ezinhle ngalomncintiswano njengoba ke isikhathi esizayo behlela ukuthi ke behambele nasezindaweni zasemakhaya ukufaka leli ivangeli lokupheka nabo ke babe yingxenye yalomqhudelwano.
next year sizoqhubeka siyenze and siyafisa ukuthi igcineke next time mhlawumbe umuntu esengena nobaba wakhe or engena noma wakhe ugqugquzela ukuzwana phakathi kwabazali nezingane. Next year sizoqala early sihambele emakhaya each and every area esoya kuyona kuzophuma iwinner esoyithatha lo winner igcina sesiyiletha la eBoardwalk sekuzokwenziwa icompetition esihlanganise onke ama winners esiwakhethe endaweni ezihlukene. Lezi ke izindaba zo1KZNTV mina nginguSamukeliso Ngqulunga bika ngiseRichards Bay. Usomabhizinisi osafufusa wendawo ethengisa ukudla eCrowdville kwaDukuza enyakatho nekamthaniya uNduduzo Mzoneli uthi bakhona kwendawo egcina amagugu eLuthulu Museum ikhona kwamgqugquzela ukuthi avule indawo yokudla ukuze izivakashi zikwazi ukushiya umnotho kule ndawo. Ekhuluma nethimba lesindaba le1KZNTV uMzoneli uveza ukuthi uqozo olukhulu luthole kwindawo yakwaMax edumile esemlazi nathi ngelinye ilanga uyafisa ukuthi indawo yakhe ibe sezingeni elifana nayo. Lena indawo yokudla seduzane nendawo yokugcinwa kwamagugu phecelezi iLuthulu Museum eCrowdville eStenga. Umnikazi wale ndawo yokudla ebizwa @brown.com uNduduzo Mzoneli uthi emva kokubona izivakashi ezisuke zihambele eLuthulu Museum ubone kungcono avule le ndawo ukuze izivakashi zikwazi ukushiya umnotho kule ndawo. Ngangibuka nama tourist la uthi mayifikile awanayo indawo yokudla nale ndawo ke vele indawo ebusy ke vele so ngaba nalelo lithuba lokuthi ngicile ngithole le ndawo kodwa kwase ukuthi ngishawa icorona ngangakwazi ukuthi ngiaccommodate ama tourist kahle kahle ngoba imain lento zana yami aim it was to accommodate nama tourists afike emuseum because ukuthi ayafika but awashila uthi endaweni. uMzoneli naye njengoba bonke osomabhizinisi abasafufusa unesifiso sokuthi ngelinye ilanga ibhizinisi lakhe elikhulu libe sezingeni elifanayo nendawo yokudla edumile emlazi yakwaMax Lifestyle. Inspiration yami nayo angifuni ukukhuluma manga ayikaMax ngachazeka indlela kwaqala ngayo nendlela esekuyiyona so nami isifiso sami nje ukuthi ngicile ngifile kulelo zinga eminyakeni ezayo with isupport ye local yabantu abangisupportayo njengoba sekunjena la ekhaya ukubona kwayimanje. Qale last year kungelutho lana ngakhonka njengoba sengibiyelile na kanjena so kancane kancane. Njengoba sazi ukuthi la kuleli libhekene nesibalo esiphezulu sabantu abangasebenzi kanjalo naleli business selikwazile ukungenana ukuqasha umuntu oyedwa osebenzisana nalo somabhizinisi. Umnikazi wale ndawo uqhuqhuzela intsha uba isukuma izenzele amathuba omsebenzi ingathembeli ekutheni kukhona ozoyiqasha. Mbukelo sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu-14.79 maliqhathaniswa nedola semelika libo 20.19 maliqhathaniswa nepondo seBrithani libo 17.34 maliqhathaniswa ne-euro kanti igolide lona libiza $1,765 47 cent i-ounce ukuthi welingahluziwe ubu $75 34 cent mphongolo. Mbukelo sibheke engosini yezemidlalo. Ayaqina amahlebezi ukuthi ibhantshi lingase ligcwala umoya kumqeqeshi weMoroka Swallows osamisiwe emsebenzini uBrandon Truter njobe enikwe umhlaba khefu ukulandela ukudliwa kwaleli qembu lakhe ngamagoli amathathu eqandeni ngenkathi bebhekene neSuperSport United kumdlalo weDStv Premiership. Lona bengumphumela wesibili kubheda uhlelo kulandelana kulo mqeqeshi njobe ebuya kwisibhaxo seOrlando Pirates kumdlalo weligi. Lo mqeqeshi utshela abezindaba ukuthi ukumiswa kwakhe emsebenzini kuqondene naye ngqo kangeke anekele abezindaba ukuthi ngabe yini edala lokho kanti kubiye ukuthi uzobamba izitambo yiphini lakhe uSimo Dladla. Mbukelo sibheke isimo sozulu esingalindeleka osukwini lakusasa. Mbukelo singabe sikuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZNTV izindaba sipheli kuphela isikhathi nibe nomsuku obuhle.